konakele namhlanje konakele senganikakelisha bakho konakele namhlanje konakele senganikakelisha bakho Intule koleli sobona bafeni koleli sobona bafeni koleli sobona lona koleli sobona lona intule hey koleli sobona bafeni koleli sobona bafeni intule koleli sobona in this place. I was in this place. Ake ngibingelele kubathandi bomculo wonke, umculo wesintu nomculo wonkana obingelelayo uXolani obuya phansi eMnambithi endaweni yaseSentchet emculweni owaziwa ngeGagwelisha lase 150. Ngizothanda nje ukunithulela bafowethu umsebenzi wami omusha oyi-EP oneyingoma ezinhlanu. Angicela okuningi bafowethu kini ngicela nje isupport ningiphe indlebe. Ngiyazi ukuthi ngamunye uzoba nalo inani lakhe. Ngisebenze ngokuzikhandla kakhulu kwi-album, ngisebenze noMenzi umfana wangakithi emakhaya ngihlonipha kakhulu. Sisebenze ingoma ezimbili okuyena futhi oproducile umsebenzi lo wonke. Ngiyabonga nje kakhulu sizwe sakithi. Ngicela nje isupport akukho okuningi engidingayo. Ngiyabonga.
for ama-bookings uzongithola mina, ngizoshiya nje inamba yami u-071 00 34078. ngitholakala lapho eXolani u-071 00 34078. Facebook page yami igagwelisha lase 150 nje. ngitholakala njalo na WhatsApp, ngitholakala kuyo le number engishilo eqaleni la 071. ngisatholakala lapho kwamanje. Yashona shana mabhongo angesabi lutho insizwa nami ngiyashona shana mabhongo angesabi lutho ngelusa. Yashona shana mabhongo angesabi lutho insizwa nami ngiyashona shana mabhongo angesabi lutho ngelusa. Angiyokulinda mina, angiyokulinda Umelo